Iqembu leMamelodi Sundowns liphinde futhi lalahlekelwa kumdlalo wabo wobungani lapho-ke bebadlala khona-ke neqembu lalapha-ke ezweni lase-Ukraine, iqembu-ke iDinamo Kiev. Umdlalo-ke lona wobungani, kulapho-ke le qembu-ke lihlule iMamelodi Sundowns ngegoli-ke elilodwa eqandeni ngo-1-0, igoli-ke lishayiwe umgadli ovela laphana-ke ezweni laseSenegal, uSamba Diallo. Kanti-ke iMamelodi Sundowns umdlalo wesibili lona-ke abahlulwa kuwona emva kokuthi-ke ngolwesibili bahlulwa iqembu lalaphana-ke eGermany, iqembu-ke i-SV Sandhausen, lapho-ke iMamelodi Sundowns abaye bahlula khona-ke ngo-2-1. Kanti kwamanje iMamelodi Sundowns idlala nje imidlalo yobungani yokuzilungiselela isizini entsha, lapho-ke baziqeqesha khona ezweni-ke lase-Austria.